Natha ngiphume kini ngaphuma kini wethu udlangane nzani Natha ngiphume kini ngaphuma kini angenela wethu udlangane nzani angenela Natha ngiphume kini ngaphuma kini angenela wethu udlangane nzani ngizugqola usho njalo ugqoka yabo yiko ngicwele ingoma ngoba ukhona ingoma ukuthi umuntu acula ingoma iqondene ngendlela yakhe ibese ithola nakomunye indawo futhi yabo so ngifuna ukukhuluma ngazo ngazi idudla lezi uma bhakazi bo full chicken yabo idudla wona mfowethu ziphuzile ukusondela eduze kwebhofa yabo Bukelo Perfect TV lapha emakhaya ngiyanimukela konke lapha efinyelela khona igama nguShepherd wakaManqele ngidabuka phansi kwahlabisa empembeni isigodi uyabona namhlanje ngibuyile nelegend lami ngakutshela ukuthi ngithatha liphatha futhi ngathi silivakashele egoli kwamnandi saxoxa kanje abantu bakhala bathi ayiphelele lenkulumo mfowalanga asikwazi ukuhlala i-hour lanele kulomuntu onomlando omngaka namhlanje kubuyile mfowalanga bathi uyababa weShilis yini lokho ningathi ukuthi Shilis futhi omdala asemukele kwi-Perfect TV sibonga isikhathi sakho ukuthi namhlanje uthe uma uqhamuka ngapha uzoshaya umoya olwandle athi hayi bafana abancane anginibone la futhi ningiphatheleni yeah asibonge mfethu uphinde wabuya futhi sekupart 2 shuthi abantu umlando wakho bawuthanda and ingxoxo yakho bathi unengxoxo ezimnandi zalezi asikhathi ubakhumbuza lezi ayikhathi ngoba phela engekho amafoni ngalezi ayikhathi khona izinto ezenza ngale singayiboni thina siyabonga ukuthi mfowalanga ubuye futhi naba ababukeli bePerfect TV mfethu ungathini kubo siyazi suphelile unyaka wadu wasigcina la ekhaya futhi kunjalo ngibingelele kini lapho babukele emakhaya ndawo zonke enhlakothi zonke abangomana omhlaba lo nibingelela uShilis iqhawe lebhuba phansi enquthu enzala abantu kodwa ngiqhuma ngegugu kodwa okuningi akudingi wena lapho ke ngisenkandla lapho uNtsi lami la sala khona nenkaba yami futhi yasala khona isenkandla la ngikhona ngase ndigudlwa ngagudlwele enquthu ngiphethe izifundo ezimbili bo amanqele ngiphethe inkandla ngiphethe enquthu hayi inkandla phela kuthiwa kuphethwe icingwane lutho ngempela kuphethe mina nguShilis ngiphethe izifundo ezimbili enquthu nenkandla zikhona ifulathelene bafethu niyazi mangiphethe le ndoda kufanele kuyafana ukuthi ngiphethe ibhova ngqo cause izinto eziningi zazenza ngaleza sikhathi ebhoveni awuhlezi ukhona yandoda yonke into mfethu kodwa kunjalo mfowethu bafowethu ngoba namhlanje ngilana nje nambe ngipholele nje ngendlela yami ngiyikhiphile ngiyikhiphe mina ngingakhishiwe banga uyikhipha wena ungakhishiwe ngihlalele la olwandle ngizo practice noma ngizo exercise ukuthi uma sengiye eParis hayibo ngizofika ngihlale kanjani mangifika indawo ekanje funeke ngibe ngiya exercise ubona ngila olwandle hayi nangi bafethu sothola ngathi siphathelene indaba kwenzakalani ngeParis eParis mfowethu ngoba ngitshela ukuthi bafowethu namhlanje UKaManqele sidibanile naye into engiyithandayo futhi ngoba ngilana nje ukuthi abantu bafuna ukwazi ukuthi ubani uShilis sebeyazi ke abantu ebese kuba khona futhi into engijabulelayo ukuthi ngale sikhathi ngifika ngasurvivor nesikhathi sethu ngesikhathi esinomgqumeni into engijabulisa kakhulu lento futhi kimi eyisibusiso nento ewumlando kimi ukuthi namanje sekunama 2K uyabona impela iqiniso sekunama 2K ama 2000 onke lawa ngisasurvivor futhi aseyazi khona umuntu oShilis uyabona futhi kahle uphile ezikhathini eziwu2 engafani yebo ngiphule ezikhathini ezimbili engafani futhi ngawuqhubeka ngiphile
ngaqhubeka ngiphile ngoba iminyaka iyaqhubeka iyakhuphuka. Qala ngiyacela ukuphula ulimi wathi hleli nawe uphile namakhosi amaskanda of 2. Yebo. Lapho uqinisile lapho mfowethu yabona lokho indaba yobukhosi. Yes. Ngokwami ngiye ngithi mina inkosi kimi umuntu ongiphethe. Njengoba kusemakhaya nje kwakhiwe kunamakhosi aphethe ifunda ngeyifunda. Yes. So ke njengoba ngisebenza noMgqumeni nguShilis. Iyona nkosi yami ebingiphethe ngoba nokuba nokuthi uMgqumeni abe inkosi akazenza akashongo yena ukuthi uyinkosi. Imisebenzi yakhe namagalelo akhe baze bamnikeza ugcobo wagcotshwa ukuthi abe nogcobo lokuthi uyinkosi yomaskandi. Uyabona ukuthi uyakudeserve ukuthi aphathe. Vele akekho umuntu lapha na owayengaphatha ubukhosi kubantu ababekhona ngaleso sikhathi leso. Manje oselapho mawuthi wagcotshwa ubani mhlawumbe? Njengoba ngisho ukuthi wagcotshwa nje wagcotshwa umhlaba wonke. Engibeka ukuthi wagcotshwa umhlaba nje wonke njengoba umhlaba uthi jikelele ngamagalelo ukuthi kuyamfanele ukuthi ngemisebenzi yakhe nangamagalelo akhe ukuthi kuyamfanele ukuthi engaba inkosi yomaskandi angamele omaskandi ngokusebenza kwakhe. Uyabona impela imisebenzi. Yabona ngiselapho njengoba ngisho ukuthi mhlawumbe abantu abangaba amakhosi ngalezo khathi lezo sasingakhuluma ngobhekumuzi, sikhulume ngothokozani la, sikhulume ngoShuni Mtekhala, sizokhuluma ngo-Alemgube. Yabona uhlekayo nje umgube ukuthi ngasikhathi wavele umgube wayeseba induna yenkosi. Dala qala induna yenkosi aqali manje kunganididi ukuthi umgube dala ehlalisa ubuduna bakhe bomkhosi lo futhi akagudluzwa umuntu nje ngiyeke kumele umuntu omphazamisayo ngoba angiboni khona omphazamisayo ngoba lesikhundla siphethe usiphethe ngohlelo uzengelela segodini. Inkinga manje ke imvubu yaseXaye ngayo akekho umuntu ophathe uxake njengemvubu nje umgube emduneni bakhe yikho nje namakhosi asekho kanje ngamanje aphinde futhi umgube abe nendawo yakhe ukuthi uyinduna yenkosi. Phinde waqondisa futhi ngemvubu nawo. Manje into engidida yileyo ukuthi umgube ufika benduna yenkosi. Bese phinde futhi namakhosi awathembisa kwabamba ngemvubu. Umuntu ekuphethe ekubekile ukuthi uyinduna bese ke wena ufuna ukuthi ube ngaphezulu kwakhe. Kodwa angimsoli umgube la. Escape. Ngasemcathameni escape. Kodwa ngimsoli kumgube angithi nje esebenzisa nemvubu nje enzele ukuthi namakhosi egcine sefuna ukwafaka imvubu amakhosi. Ingoba ukuthi useyilegend. Yes. Manje usebona ukuthi angeke ngiphathwe mina amakhosi amancane vele engifice ngiphethe. Kusho ngokwamgube kahle kahle umgube uye ukhushulwa esikhundleni. Ayeke kube induna. Abe inkosi. Ahambe kanjani. Uyabona. So yikho ngithi ilawo abantu ababesesigabeni samakhosi. Khona indoda ongayibalanga. Ngiyacabanga ukuthi indoda engayibalanga nginayo impendulo yayo. Noma nje noma ufuna ukuyisho kodwa nginayo impendulo yayo. Sungasho nje ukuthi yiyo le usubalile ubabhekumuzi baba umgube somdelicious Shwi noMtekhala. Wayishiya indidana. Usho indidana yafanele ukuba inkosi. Indidana yafanele inkosi. Mzala utaka ade. Bengivele ngulindele umbuzo. Cha ungawuhlala ungawuthola uyishiya. Yazi ke khona into abangayazi. Ngikhuluma nani ke babukeli nabalaleli elibheke iPerfect TV njengamanje ukuthi siyaxoxa sihleli. Ngoba kufuneka kube khona izinto lokho niyithola elingazazi ngoba abantu bakhuluma noma ngayini abayithandayo ngathi impela. Abangawazi ama background yethu. Njengamanje abantu abakhuluma kakhulu.
yabona abantu abangasiqedanga isikole yabona abantu abaqeda isikole bangabe besayothola imisebenzi yes bese kuba yila abantu nje abangazange beye nje esikoleni nje abangazange abangazi nokuthi isikole yini kodwa ukuthi kwasho ukuthi ingqondo ziyasebenza bayakwazi ukubona ukuthi umgodi lo inhlabathi la kuyahambeka la yabo so labo bantu labo bonke ke labo yibona abantu ababhizi la ku Facebook abakhuluma noma yini abayithandayo ngoba banezungu banezungu shushu abantu abangasebenzi yeah abantu abangasiqedanga isikole nabantu abafikile kwa matric bangawuthola umsebenzi uyabona manje yabona baka matric ibona abahluphayo kakhulu ngoba basatshela ukuthi lento la emqondweni iyona basayenzayo la so benza la ku social network yabo ibona laba abanazi ukudlula wena khona umuntu okwazi yazi la owazi ukutshela ngoChilis kodwa wena usho ukuthi lo muntu lo yazi angikwazi lokho ngamude nothi yikho ngithi mina yabona laba bakasana 10 bayitshela ukuthi basa upgrade amanye amalokhuzana ngokuba busy la kumasho ngicabanga mhlawumbe ukuthi ubona my busy la lo muntu wasana 10 ubona ukuthi wenza diploma kahle bona ukuthi diploma laba manje umqondo wakhe usuphelile ukuthi fanele kenzeni so banesikhathi sonke abese bekhuluma noma nayini abayithandayo mina ngiyakuthanda ke lokho ukuthi uma bekhuluma ngoShilis bekwazi ukunginaka okukhombisa ukuthi ngiyasurvive la lo mhlaba esiphila kuwo and use relevant uyabona awupheli igama lakho sematheni phela umuntu uyazi ukuthi uphi uShilis ngibona uShilis enzalo ukuthi uShilis hlezi khona phambi kwami ehlabathi manje yileyo ke kodwa sibelana yeah mana fora ngicela ungibuze hayi qhubeka mfethu ugcine ungibuza lapha na ukuthi le ndoda lena ongayibalanga le ndoda le ngoba ngazi noma ngizoyimention ngegama noma ngithi le ndoda le hayi ngayimention indidane njengoba ngayibalanga emakhosini ngokwami noma ngokwazi kwami nolwazi lami ayikwazi ukuthi indidane isebenzile ifikile yasebenza nomahawela kuthe mase sebenza nomahawela ukuthi mahawela isafika ngabe mhlawumbe lo mnyaka leyo abana bangizwe lo mnyaka leyo umahawela ukuthi uyahamba emhlabeni uyabona kwakuthi ke ngoba yawuthanda umculo babe khona abanye abafana babe khona ngaleso sikhathi leso kwakukhona omuhle bekhona okhaya kunokhanda bebaningi kodwa wayesebona ukuthi ingilosi yakhe yamkholela ukuthi fanele akaphile anamathele kuMgqumeni mayifika eqenjini wajwayelana noMgqumeni ukuthi wazi uma ufika eqenjini nawe ufike ube khona umuntu onjwayelana naye nokufundisayo ukuthi kugidwa kanje yabo kusho uMgqumeni waba nesineke kuyindidana ukuthi amfundise ukugida you understand waba nesineke uMgqumeni ukuthi amnikeze ulwazi ukuthi lento oyifunayo nansi wanamathela kanjalo uMtshengiseni uma sekufika ukuthi uMtshengiseni ahambe kuMgqumeni angithi uhambe eMahawela wasala uMgqumeni wathi mina ngiyalikhanda iqembu manje uyabona mayizokhanda iqembu wakhanda amagcokama album yakho yayithi iyodibhuqa kwakushuthe uMgqumeni noMtshengiseni lapha yathola impela yeah so ke shuthe uMtshengiseni ngingasho ukuthi uyindodana kaMgqumeni ngoba uqembu ke kuMgqumeni akakwazi ukuthi azoba inkosi kuyise uyamthola ngijule kanjani manje umfundisi amzala umfundisi angizwa umfundisi uyamzala umfundisi kodwa akakwazi ukuthi umfundisi abesezala umfundisi bese ukuthi lo mfundisi amzalayo abese efuna kuba ngaphezulu kayise bese uyisa abe mncane cha ngiyakuzwa babona impela sengawo mhlambe ukuthi mangabe umfundisi ezala umfundisi sengawo mhlambe indodana mayiprofita noma ithandazela abantu ishumayela inamandla angakanani ngubabwayo kodwa uma seniqhathanisa nobabwayo futhi seniyabaqhatha labo bantu labo ngoba laba kahle kahle baqhatha ukuqhathaniswa yes ngoba umunye beyishala ingoma yakhe nomunye eshayela ingoma yakhe
kodwa wasethiwa kwasekuqhathaniswa kahle yayisibona indodana kaMgqumeni endidala ukuthi naye singamehluli uyise singaliphuma inxiwa la manje ayikwazi ukuthi ungaphuma emzini omkhulu ngoba indidana yaphuma emzini omkhulu yakha ixhokovana layo oguqa nje ababili bayo benzi lizodaka yahlala khona ke ingayikhiphanga ngokusemthethweni yabona futhi yaba yihlo ngandlela ufike siphumile endlunkulu hayi ngafika siphumile ngafika iphumile ngoba unyaka engafika ngayo iwona inyaka nayo eyakhipha ngayo i-album yokuqala ngafika siphumile ufika ubani endlunkulu mawufika mfowethu so endlunkulu okay futhi uma sehamba umtshengiseni nayo lento leyo ukuthi umtshengiseni qhathweni zomgqumeni izinto lezi engafani leziya amanzi noparafini kahle kahle lawa yabona amanzi noparafini akuhlangani lezi zinto lezi yabo yazwa so ke namanje futhi ngisasho ukuthi umgqumeni uyohlezi eyinkosi yomaskandi ngoba abantu akakufanele abangazi isikhundla sobukhosi abazange bebesho ukuthi wena usuyinkosi ngoba umncane isizwe sesikuvumile uma sovunywe isizwe wona ngeke usasiphikisa isizwe bani uthi wena hayi akusiyo inkosi le kodwa isizwe sonke sivumile yabo so umgqumeni ke uyohleze eyinkosi eyabusayo namanje futhi isabusa yabona namanje kuseyinkosi ebusayo namanje umgqumeni yes yini ngithi inkosi ebusayo izithelo zakhe ezibonakala ukuthi watshala ngoba nabangasebenzanga nomgqumeni bathe mabengena emculweni bathi babetha nomgqumeni yabo impela uma sebephumelele sebethatha igama kaMgqumeni balifaka phansi kwamatafula yabo ngalowo sikhathi wonke umuntu wakufanele makuthiwa uyaphumelela wafanele ukusebenzisa igama kaMgqumeni wafika emculweni nje uthanda umgqumeni yabo baba wolingisa balingisa washo umgqumeni athi amavukana awolingisa abantu mayeka lo mculo uyabona ovuka ezenzela yabo balingisa bathe mase belingisa kubalungela base bethi hayi fuck off indaba kaMgqumeni kahle umgqumeni awemnyuza kahle umgqumeni omaskandi bamenze stepis yabo bakhuphuka ngomgqumeni ngegama kaMgqumeni bebe stepis ngegama kaMgqumeni abese mase bephezulu ebese befanga phakathi etafula bemehlisa phezulu bemshonise phansi ngeke asakwazi ukukhuphuka sebemshonise phansi bese kuba khona abathi thina simile ngoba sasavela ngegama lebhova angeke sililahle so kozobe ngunaphakade kukhona abamile njengamanje mhlawumbe ngohamba nabo noma kufika nje ngobalele ukuthi obani obani bamile egameni ukuthi thina ibhova silimele so fala bakhona nomena bakhona bathi bangamafela inkosi lebhova yabo njengami nje ngiyifela inkosi lebhova iyona inkosi yami yokuqala yes so noma ngabe siqhubeka lokuxoxa manje ngifika ngabe ngifika enkosini yesibili yabo vele ngifuna sithathe kancane sikhuphuke nendlunkulu uyaqhamuka lapha umgqumeni is like useliqala kabusha iqembu ngoba ngithi sebehlamukile ondedana sefika umfokalanga ufika ubani endlunkulu ngaphandle kwebhofa futhi mina mangabe ngifika endlunkulu nje ngafica zikhona izinkabe zazikhona ezayifollows yes ngafica kunomjikjela iqalaha kashafuzi leli ke elingasekho emhlabeni khona ngoba khona abantu abangawazi umlando kaMjikjelo abakhuluma noma nayini ngomjikjelo abayithandayo abanye bakhuluma kahle abanye bakhuluma kabi yabo njengami nje uma kuthinta umculo ukhona ulwazi enginalo deep ngomjikjelo yabona ngifike kunomjikjelo ngafika kunokhangelana umhlongo uDSD uqoko ngafika kunosonakala umfokazona abantu abaningi usonakala abamazi futhi bengasumuntu obathanda ukuyigqamiza nanokukhuluma yes uyabona izona impande ke osonakala impande zebhova kosonakala uyabona ngafika kunosonakali ngafika kunosiphamandla okuthiwa umfoka kunene mhlawumbe uhamba lapha nawo umbone mazi ngegama uxila emateksini
yabo umuntu lo onamateki sakhe ngendlela yakhe nje uphila la erenkeni yes yabo kunosiphamandla ngathi mshobo la ngafica ubona ngimshiyayo hayi babe u4 impela babe u4 yabo kunamantombazana yes kukhona intombazana kwakunomusa kwaNgqumeni kukhona nenye wakuthiwa uTingnono yakwaNgqumeni ababecula iqembu lokuthiwa imzwilili kukhona uNosipho Khanyeli kukhona ukhethiwe njalo khona intombazana besigida nayo kumgqumeli emhlophe nje isekhona ngizobe bethi sashona baqhamamanga kube khona Lindiwe Magwaza kwakwasenkandla kukhona kuthiwa uGohle wakwaSithole waseKranskop abebecula iqembu lokuthiwa amagugu yabo kukhona uSibongile Ngubane kukhona uGugu Simelane kukhona uBhalangani Mvelasi ababecula iqembu lokuthiwa amalanda amhlophe kahle kwamantombazana emaningi lapha yes kwamantombazana emaningi because inkabi zazo4 impela ya zazo4 noma mhlambe ezinye mhlambe soyikhohleni mhlambe ezinye impisi ezayiphila nje ngoba kuthiwa abangani yabo abangani bakhe impisi ezithiwa abangani bakhe izo zompisi ke ezazimxhantele ezinye khona lapha ezazimxhantele yabo wethu kunzima sekufanele uqala phansi ngizothiwa ingaphathekile kahle ukuthi lezi zayinkabi sezimshilo ondidane sekufuna fana nomuntu oqala phansi kodwa ukuthi insizwa iphiwe kakhulu leya yakwazi futhi yabona uhamba kondidane no nje ncane nokuza nomphondi yabo ngoba la abantu bahamba baba yiqembu ayekho umuntu waphuma wathi abhekane kwahamba bayiqembu kwakhona namantombazane futhi kwaye abahamba nawo yabona njalo nangakhona njalo ukuthi beqembuke ngoba iqiniso ngeke abantu belazi yabona manje niyiqembu kuba nemigomo nemibandela ebakhona yabo yes yabona manisebenza namantombazana yeah ningabafana kuyiqembu kukhona namantombazana eqenjini lawo bantu labo wena ningosisi nobhuti uyabona ngisho impela yabo manisebenza ni group kukhona amantombazana niyahloniphana ningosisi nobhuti ukuthi anithandani sidalo nje ngeke nicabanga noma ngathiwa yazi wasola ihlobo sakho kodwa ufuna ukuyitshela ukuthi lamasimbe emizwa yakho lokho bakhona lokho into elokhithi ukufuna ukulaya uthi ufuna ukulaya uqhuba umpisi bakho udoti loyo umosha nje iqembu uyabona so ke wakuna ngathi kuyenzeka ukuthi ke imbandela isalandela bavuka umpisi kulezi impisi ke kwavuka umpisi kulezi impisi yabona zangagcina manje ukuthi osisi laba zabona sengakhumuza zibe nabakoti kodwa abakoti bekhona ekhaya leyo nje ngiyiphasisa ukuthi bongosebenza nomuntu wesifazane sekufanele abe intombi yakho izintombi yakho nisebhizinisini manje kanjani kubulala ebusiness ngoba kuzofika isikhathi ukuthi manithandana mhla ningasaboni ngasolini naye ukuhlukana kwenu naye ukufa kwebusiness beningana imfihlo ish qinisile onke amaqhinga akho ubunawo seyakudayisa egcinwa khona uzothi ushaweze inkabi nje ngoba kuthiwa khona inkabi nami ngazi inkabi sokhuluma abantu abanala kuthiwa ushaweze inkabi ayi uyabona iqiniso dasa amaqembu amaningi abulawa leyo nto kakhulu yabo abanye beqhathwe yona intombazane la eqembini njengoba ngisho ukuthi masoza namantombazane yiyo into efuneka uyiqaphele ukuthi intombazane funeke before isebenza uyitshele ukuthi yabo njengoba uzofika uzosebenza la ekhaya khona abafana enabazona inhlobo zakho labafana bala esisebenza nabo nabo futhi babona intombi bona ufuna ubona amadoda kodwa ngoba sisemsebenzini
yazi uzosebenza uzoqoma la ngoba uzoxova iqembu. Yes. Uma kuwehlula iphatha kahle ufune wazi ngalola ngale ilanga uyohamba ngalo leli qembu ungaphindi ubuye eqenjini yabo ngoba iqembu nemigomo nemandela yakho hayi awuthi ngehlisa hayi ehlisa mfowalanga hayi nayincenga ke ishisa injalo siyazi ukuthi lezi impisi zaphuma zavula iqembu lazo kwaba nje nani naqhubeka impilo yaqhubeka ngapha iyafika nelinye ibandla manje angithi phela sekuqala ngoba ngisho ukuthi kangathi uqala phansi iqembu ibhovahle kahle kakhulukazi lempisi wazathi seseleni bo4 wafika waba wo5 layishoda ngithi yakulandela nabanye ngemuva futhi kwakuvele nami ngafika vele kushoda kodwa futhi lapha na wathi mawusufikile kube nezigaba zokusebenza yabo wongaveli qhamuka ukide eqenjini kaMgqumeni sidalo ngoqala la amaqembu aphansi utest ukuthi uyakwazi ukuphakamisa unyawo ngoba yabo nje manje kunabafana abazinkinga abagida ushameni kodwa awumthathe bese umfaka kumaskandi akanawo le movement yebo le movement le Shilis akanawo le movement ehehayo enatantinga uyabona eglowayo yabo enale cha uqinisa akuvala ushambeni nale yase stage so uthola ukuthi ke uyamthatha uthi akeze la uthola ukuthi afike ngempela umzimba uqinile kokubhubha obakhe nje ukuthi funa mayibambe kanje esukuma athi abese yashona ngokashameni uyabo so ke lapha upractice njalo uma upractice ufuna utrain ukuthi uqala eqembini lamantombazane eqala ukuthi ugida emantombazane eqala before uzogida kuMgqumeni noma ngazophela unyaka makuthi akwaqualify ukuthi ungagida ebhoveni uzolokhu nje uqale lapha uzolokhu nje uqishela emantombazaneni yabo hey shuthi kahle uzokuthatha masu uyilento ayifuna mawungakabi nje uzoqhubeka lapha and ungavuthwa futhi kuphezulu hamba ngoba ungavuthwa ngoba lapha wakutrain ngoba namanje ngisho namabe ngathiwa khona umuntu ofuna ngimtrain nginesholo umuntu ukuthi engagcina ephasile ngoba nginalo italent lokuthi umuntu ngimtrain engakwazi sidala ukugida yabo hayi base stage hayi yabo hayi wenzalani mase stage ngokwe stage hayi iveli ibabe lento lena futhi njoba ngisho ukuthi yabona kuMgqumeni nje angihlala ngakhulu emantombazaneni ngoba mina ngithe mangifika kuMgqumeni ngafika kune-album okuthiwa sawubona kwaMgqokama yabo i-album eshisa ikhotha ngasikhathi lezo engafika nakhona kwakunyaka impela uphakathi unyaka lapho beyiperforma emarenkeni yazi emarenkeni bephosela u5 erenkeni njengoba nje kwagcina sekuMgqumeni lo uthi mayikhamba wonke umuntu athi uyabona athi idla amanzi ibhova yabo kodwa aqala khona emarenkeni yabo nasemholweni okhokho mabe kuthiwa bayahola okhokho bebene support ngaleza ikhathi okhokho ubwazi makunomholo nokuthi ama-CD azofika phela nani targeting yabo alihlakaniphile la marketing lapha sasisebenza lokho ngempela futhi ukuthi kusebenzeke yabo so mina ngafika kwi-album ngafika mina i-album eyayiphumile ngasikhathi leso kwakuyizikhami zigo kahle hle ukuthi izikhami zigo iyothi ibhuqe amagcoka amantsawona sawubona iwona ama-album mina ngafika senziwe kusukela kwi-tomorrow morning wehla ke kuyale wonke khona ngikhona kuyo yonke ke lonto leyo kuze kofika egcineni ngikhona wonke lama-album ngiwazi up to Z ukuthi ayenzwa kuphi ngasiphi isikhathi kwenzakalani yabo so ngamagama ngingasho ukuthi kuMgqumeni ngizimpande zakhona yabo futhi nje kwaya ngokuya thema bekusuka lapho
eish kwawuthi ibandla elinye ibandla liyafika ke lapho yeah ngicabanga ukuthi umfana wayeseqala ukuba segula ngazo zikhathi lezo kwakumzokhenyeza uJiva Zemningi lo sebemiza ngoJiva Zemningi nakumaskana ubevele uJiva Zemningi ngisho ngisengomeni ubevele egida ingoma nje yasemakhaya ushameni yabo ufika uJiva kini ya ubevele uJiva egida ingoma yashameni ngoba ngaleso sikhathi leso nabantu abagcine ukuthi uJiva asondele eBhuveni kwakunongiga Ngiga wafika naye wasefika no vele ngithi vele Ngiga abafana bangasemakhaya vele khona nobhuti kaNgiga kuthiwa umbhenge omdala kunongiga yabo so ibona ke obhuti esasithi bangobhuti yabo bagcina noJiva mayifika basebemsondeza ukuthi hayi ake nibona nanga umfana wangakithi oyithanda kakhulu ingoma yeah yabo bevele bekhona nje oNgiga kanti uNgiga nenquthi nogibela leya moto asitshena ngayo thiwa wagibela emotweni ngemuva yezitha behutshwa abantu kodwa vele wabahula abantu laba vele ungena emotweni yabo uyiqiniso but vele abamba lethe emotweni yabona uNgiga amahloni kimi abahloli kimi wabona uNgiga ayiputshuza le ndawo lento ayiputshuza wayeputshuza uhafu wakhona ayiphelele wayeputshuza futhi ngendlela leyo ukuthi kufanele ivune yena yabo kwakuthi kufanele ivune yena yabo kodwa ngiyangijabule mina ngiyeke ungijabulisa ukuthi abantu bakhuluma noma yini ngoShilis ukubone inja yabona inja le efuya emakhaya kuthi ikhona inja ithi mayilele ishiswa ilanga ithulimi ngaphandle ulimi ngaphandle ishiswa ilanga ifike ithola imonto ipakile ibisilala ithi cawala ithole lelo thunzi lelo yeah kube mnandi ilala ibheke phezulu ineka amasende ithi ineka amasende nje mayilele lethu zokwemonto kube mnandi uyabona bese ukuthi imoto ithi ngaqala idume nje make yaduma nje imoto uma ikhulu kudeliyele inje sebexabela lakhonkola yes hawu abasezwana yabo sekuqakene waya izimoto iziyophuma ngegede noma imoto isihambile yahamba yale ilokhu ikhonkothile ilandela ngoba ngithi manje siyabona ukuthi hawu le moto iya kanti leti iyahamba nayo impela ihamba yabo so ke ngiqonde kuthena ukuthi ke kubantu abakhuluma uShilis kabi noma besho noma yini abathanda ngoShilis vele izinja zikhonkotha imoto ehamba ngeke zikhonkotha imoto emini iyababa lento angithi uyezwa na ngiphinde futhi izinja angeke zikhonkotha imoto emini sikhonkotha imoto ehambayo so njengoba nguShilis nje ngiyimoto ehambayo impela futhi lena ke esinesivinini yabona izwa kahle yabo so ke ngqonde ukuthi ke ngifuna ukuya la uNgiga siphile nabo kakhulu kanti uNgiga kahle mina kimi bangomalume yeah sizihlobo lo ngoba bengakwaNdlovu nje ugokozala ubaba wakwaNdlovu kubo kaNgiga beyithola manje ngizwa kahle uNgiga nje noMpemo no Spoon noma Jimisa bonke labo omalume labo yabo manje ngifuna ukuthi ngibe lana kuthena ukuthi ngiye ngabona lapha uNgiga lapha na kwi-Perfect TV engidala lapha ngase ngimangala ngithi mina awu umalume othi ngikhumule nezibuko mayebhekile umalume ngifuna umalume angibheke Ngiga khuluma naye manje sengimqonda ngqo lesingimpheke isiqiniso zamehlo umalume ngama ngalamanga esefika la ku-Perfect TV esengidala lapha nje
Wayidla isumshana malume. Ngithi mina ungidlasa kanjani manje ngidlasa kanje. Kodwa ke ngase ngithi mina uyabona mangabethi ethi Ngiga uShilis wayeyigwala kabi. Ngathi mina hawu Ngiga ngempela uqinisile. Ngathi mina kwashipho yabona Ayithu ijubane likuwe. yabona ke abona ngowejubane futhi yabona kube ngicala mhlawumbe lonyaka ozayo nje ngizoqala ngidlala ibhola ngizongena egroundini hayi amagoli ngizobe ngwashaya ngifuna mangabe ngingena egroundini benginike eswini noma ngidlale phambili abuwa phela emdletsheni yaphela igame sanda ngena futhi ngakunesho ngoba ngiyazazi ukuthi nginazo ispeed nokubamba umoya yabo so ke uNgiga angifuni ukukhuluma izinto eziningi ngoba kuzothiwa uShilis unekhanda elihlaza kanti vele lihlaza ekhanda kunje ungaboni uba ngiyirasta nje bese ngibheka phansi kanje yabo ngiyacasuka ayila amakhala ngiyawahlubula impela amakhala ngwahlubu asile ngwandi hlubu asile yabo so ke nje ke unke ngibela uqinisela yabo lapho kwakuliwa komapetopetho nje kuliwa inkinga mhlawumbe ukuthi ngize ngijahele emonto noma leliveni yabo yingoba bona basebebalekile bona uNgiga lapho ayithola ke manje basebebalekile bangena emontweni esasihamba ngayo kanti la abantu abakakhibeli bonke ngibajahela ukuthi kufuneka ngimbambe omunye wabo mhlamba awe la evenini yabo kwakuthi iveni vele kanti lenzani iveni liyabaleka kanti vele sengimbambile lo ngimbambile yabo so akuselula ukuthi ngimtedele ngoba ngiyalibona ukuthi iveni malihamba vele lizongihudula yabo bona ngalowo nkathi leyo engabe bayalihupha iveni balihupha ngokwesaba ngoba vele babevele sebebalekile vele ngase ngisele ngedwa uma ukuthi ngangibulawa ubugwala ngangifuna neveni labantu abantu esilwa nabo nawo umbuzo wami lapho nje uma ukuthi kubantu sasibashaya ngiyigwala ngangibaleka ngangifunana evenini labantu ababalekayo ngoba ukhombisa ukuthi ngaze ngafika kubo ngabadumela khona evenini yabo ngoba nakhona evenini kwakuyizibhodongo yabo bona sebebalekile sebengiyekele yabo ugcina wehla kanjani evenini yabo ngoba yena uNgiga qobo lakho uNgiga lo ijubane lokubaleka unalo ngempela unalo hayi ubaleka impela nje shothi endlukuna niphiwe ukubaleka ijubane lokubaleka impela una engayihonga inkana honge nje ahonga inkana kodwa mase sebona sekushubile futhi uyathanda ukukhuza kuqala ngoba sekushubile ngalonke athola sisakhuzeka yabo sasisho ukugadla naye ebesifake ngekhaya ngathi uNgiga uyafakana ngekhaya yabo kanti uNgiga uyakufaka ngekhaya kuhlomekisa mase ebona sekushubile kuyashisa ayena bese eqala yena ekhuze ufuna ukuphorisha kanti akusaphorishe ngoba usuke sebona ukuthi isibhaqi soqhuma wawubona ngerasta ke nayo ngoba lalilide lakhe latha lithi manje njengoba saliguna nje hayi yabo mayiko nje ngithi mina akasukuphendula induku ayibhekise ngakimi abese hayi into right ngizoyilale engcono kufanele kube yimina uNgiga yiwena endaweni eyodwa wamanje uNgiga induku ibhekisa ngakwena makufika umfokalanga ibhekisa ngaNgiga sekufuna masihlale so3 kanje ngesifesana nje for ama-cardboard kwenzakalani ngesifesane Shilis kwenzakalani hayi yabo yona nje ezoqeda ukukhuluma leyo mhlambe njalo sikhuluma kanje sesikhuluma eduzane kanje angeke phela ngithi kuzobe
mawuthi uyokhuza akulungi kodwa ngizobe nje ngikhona yini Hhayi. ngizohlala phansi nguref mina mawuthi uyokhuza Ngizobe ngiyokhuza, kube ngingaliwa. kodwa nje makuthi sikhuluma nje ulapha nami ngilapha ngakho sesondelana kanje mayithi mshana ngithi malume mshana ngithi malume mshana ngithi malume eduzane angigqugqumezela udlame phela Yabo. yabo labantu lapha bathanda izitori zenzebhova zenzeka so sithanda lokho thina hayi ukuthi Yeah. hayi kanjani yabo phela siyazi ukuthi lapha saluzwa vele udumo lo DSD wena wosonakala kuthiwa yinina nani no forward nabo ubusho kodwa nje angisho kwakungashiwo ungikho ayithiwa zayishesha nanishesha phangaleza ayikhathi siyazi ayinkulu kakhulu leya thina sasiyibuka kude sizwa ukuthi hayi Mgqumeni nomtshengiseni ayithiwa nakini nina ngoba nanigidela ibhova nangale ayimpela kwakonakala amanqondela endaweni eyodwa futhi bangisho ngithi uyabona nje kubantu abasebenza nomtshengiseni Jomeni Joma nje njengoba somtebhosha njengoba manje esewumtebhosha ngene ngenzela ukuthi Hayi, umuntu angiyona inkomo mina. azi ukuthi umtebhosha lo kwakujomeni uJomeni kuyigida ingoma kamtshengiseni lapha babethi galo yephuka uJomeni laba ngoba sasiyifikele yabona sasiyifikele enka sasiyifikele so nje njengoba ngisho ukuthi lapha eNdlunkulu bonke abantu abaningi nje besingabaningi lapha yeah yabona besingabaningi kwahamba nje kwaze kwanda kwahamba kwaze kwafika la kuthena ukuthi awuthi ngiqale la Natha ngiphume kini ngaphuma kini wethu dlangane nzani Natha ngiphume kini ngaphuma kini angenela wethu dlangane nzani angenela Natha ngiphume kini ngaphuma kini ngenela wethu dlangane nzani ngizugqola usho njalo ugqola yabo yiko ngicwele ingoma ngoba ukhona ingoma ukuthi umuntu acula ingoma iqondene ngendlela yakhe ibese ithola nako omunye indawo futhi yabo so ngifuna ukukhuluma ngazo ngazi idudla lezi uma bhakazi uma full chicken yabo idudla wona mfowethu ziphuzile ukusondela eduza kwebhofa yabo ziphuzile ukusondela ngicela mhlambe zisondele mhlambe beko 2001 la 2006 7 labo 77 lapho yeah yabo kodwa ngaleso sikhathi zithi idudla umzala vele kumza wazo why sonke lesikhathi eqala etabalasa zingasondeli imina bengibuza lo mbuzo yini ayingasondeli wazi ukuthi inkinga yini ke idudla zomndeni impela nebhofa futhi zingomzala yabona kakhulukazi ke isibhuqabhuqa lesi soskevane umanyukunyuku lo ya umanyukunyuku lo oskevana amakhevula kagogo lawo iwona awumzala kaMgqumeni ngokwezindlu yabo bese masifika lapha uskevane lona simupho 5 rand uskevane bese ngobhuti kuyehloni bese ngobhuti singobhuti masifike sigqokile ngendlela esigqoke ngaba ngasa sigqoka ngendlela yethu yes mase kufuna sihambe sisekhona avale khona athi ukuthi bhuti mfethu bhuti ngicela bhuti mase uhamba ungishiye lesi skip uyabona singobhuti alimshela impahla sesikevana usengakhuluma nje ngoba sekumanje sabangaba amathango ojojo njengoba bengojojo nje impahla sasimshiyela yabo sazi ngobhuti sasithi masilele
sasilele kwakunesiginqi sasiney'ntambo eziwu-3 iy'ntambo isiginqi sithi sisalele ekuseni isikhefa sehlisi phambi komnyango useyakhalisa qimpi qimpi ithi irasta qimpi irasta lalo sincane lingakanyana salikhanda nge-sunlight insipho insipho sunlight senza impithi nge-sunlight irasta layo uthola linensipho sasela insipho lena ekhanda ubona ukuthi ngathi akagezanga ekhanda yabo. So-ke namhlanje thola ukuthi umuntu ngoba mhlawumbe thola ukuthi usekwazi ukugeza abone abantu kanti akabatshela abantu ukuthi impilo yakhe ngoba kahle kahle labafana nje sisebenze namhlanje edlunkulu kahle kahle kube baneqiniso ngaba ngihlonipha njengoShilisi kahle yabo ngabe kahle kahle bangihlonipha ngubhuti nje ngubhuti kubo yabo ngubhuti kubo ngayo indlela funa bangihlonipha ngoba ubhuti uShilisi ngoba bafikele kimi futhi bafikela kimi vele ngimdala ngokweminyaka nakubo yabo kodwa manje inkinga yabo abangihloniphi isidalo labafana bonke labafana nje bonke bathe njengoba ngisho ukuthi uthe mahamba kwabuya lokho uvucule kwawuquqaba nje kwagcwala kwawuquqaba nje kwasegcwele sekuquqaba lolungaka nje yabo lonke uvuculule uqonda ukuthi zonke endlunkulu ngoba zikhona akekho okunika inotice ohlonipha uShilisi njengamanje kulaba khona njengamanje bonke hayi no yabo nje ngikhuluma iqiniso ihlekisana ihlomelene makuthiwa ihlekisana ihlomelene umuntu akuhleke ahleke maye phambi kwakho kodwa mayiseflathele athi hayi eyifokofo udume ngani yabo kuyapretendwa kahle ngizama uqalisa ukuthi yabona into ethinta uMgqumeni njengoba sikhona nje noma uyofisa ngathi ingasebenzela yena into ethinta uMgqumeni ingamsebenzeli omunye makuqhama nje umuntu manje athi hawe Shilisi hawu fana nebhovo ngikwazi wazela lapha kuyidla amanzi ngisagijima lapha kusincinde igazi yabo abese lona omunye ebesigida naye useyazona zondele khona lokho yabo lento ayisafani bathi oSkhevane befika la kwiPerfect TV wena makanje ubucela kube icathulo makuhlela ngazi khapha kakiwa khona yabo nje ngale interview yabo bela kwiPerfect TV bathi wena awuboleke icathulo unenyawo olukhulu haza njani isicathulo zabo uyinweba kanjalo kodwa manje uthi wena awubashela impahla uSkhevane esithatha isicathulo ngoba wayefaka yabona ingcabelelo zamakhehle zakhe angisho uSkhevane ngoba babili phela bafana baMgqumeni babela angisasho ukuthi ubani wayesho njalo kodwa nje nganginabo ngothunga lelo langa bethini bethi wena awuboleke icathulo zabo makanje babeyithatha ngoba babenganazo ngasikhathi leso phela impilo kahle kahle ngasikhathi yayinzima kodwa ebantwini ngodumo lwethu ibuke ngathi i-right yabo ngoba uMgqumeni wayephethwe kune-manager you understand so noma efika amasente kaMgqumeni afike mhlambe eseyikota sekufana abhekelele nathi basisebenza naye yabo so uMgqumeni akazange abuze ubumnandi bempilo yakhe ngokomculo nokuthi imali yakhe ayidle nje aneliseke noma akhe enze ini yabo njengoba lama bekhuluma bethi uMgqumeni wayengakhile eqhathaniswa nabanye abaculi abazi i-challenge uMgqumeni ayebhekene nayo njengomuntu owayewumshane yes wayewumshane emaselekweni engakwakhumalo ngaleso sikhathi ewumshane la ekhaya sekuwuba ubaba la ekhaya sekuwubhuti la ekhaya uMgqumeni ekhakoni nangapha futhi kwakhumalo bamdinga futhi nakhona ubhuti uba enakakwazi ukusuka kwamseleko ngoba kukhona ugogo nomkhulu yabo awunzima kwakunzi impilo kaMgqumeni yayinzima ngalendlela ukuthi yayidabukisa nengoma mhlawumbe mawuzizwe izingoma ayicula ezinye wayibhekisa kweqobo lwakhe ngoba uselapho azasitshena noNgiga ukuthi khona nje ikhampani abaphuma kuyo simqedile emalini nakhona
ikhampani imudla imali yakhe. Uyabo. Manje njengami ngifila guilty noma ngifila kabuhlungu ngezinto